Molweni bhutani sanibonani ke igama lami Black GTI bathi insizwa ukuphumula amatshitshi kanekani ongana steering ke bafethu salona kuhlelo lakho lolu ke sibangani kodwa ke namhlanje bafethu ke angizile ngokuthi ke sibone le action weziphi kodwa cha ngithe nje ake ngixoxe nenye ingqolabuthi esiyazi kakhulu kwamalokishini bioscope ke thina abanye bethu sikhule simbuka abanye benu bakule age abakuyona bambonile kakhulu eindaweni nje eziningi ko bioscope ke mfowethu ngibingelele ngokwamukela. Yebo sawubona Mhlonishwa. Niyaphila? Hayi ngiyaphila Nkonzo. Hayi sikhona. Mhlambe ke ake ngithi nje igama ubani uqhamukapi usukaphi nje? Igama usakhe phakaDube ozalwa elikaMashu. Sakhe Esakhe Dube. Uzalwa elokishini laka elikaMashu. Wakhulela emahlabathini oLundi. Okay. Waphinde wabuya emahlabathini oLundi wazohlala la endaweni esigcineni saseNanda. Kabi. Alright. But sakhe phi ke njengoba sasonke ke sikubonile endaweni eziningi. Mhlawumbe angibalule ngokuthi nje kakhulu kuThomas. Nami nje ngomunye wabo okhule ebuka uThomas ngisaba nazo zonke lezo zinto. Njengoba ke sikwazi kuThomas noThomas Sibeki mhlambe ke from leyo process leyo mhlamba ke siqale ekutheni uqale kanjani kuze nje kufike lapho sisikubona ko bioscope. Hayi njengoba ngisho nje ukuthi bengade ngihlala emahlabathi ngabona ngeza kabi. Konke lo ekuthole sengela kabi. Ngikutholiswa ama-outer khona nje la endaweni yabi. Ngokuthini ngokuthi ama-out bengiwajwayele bethanda ukubuka ama-video ngalesa sikhathi ubeka kama CD bengekho ama-video abe sibuka ama-video kahle. Umuntu bephanda ivideo asambe soyibuka mhlambe ka omunye wabafowethu okhona ivideo. So ngathola ukuthi ke enye ama-video kuyayinezithombe zamajita asendaweni. Oh yeah. Yeah, ukuthi manje namajita asendaweni ke into eyenzeka lapha na ngaso ngabona ama-out asendaweni enza lento le endaweni vele ngiyaziyo. So ngakujabulela lokho ngakuthanda nami ukuthi mangikwenze. So ufike wayibuka lento wayithanda wabona ukuthi hayi nami ake ngizame nami ngibone ukuthi ukuzama kwami kuzongiphelelisa phi. Yebo mfethu. So but Muzi njengoba sihleli njengamanje ngifikelwe izinto eziningi njengoba ngishilo ukuthi sibukile uThomas bafowethu lapha emakhaya sawubuka futhi ngikwaziyo sonke siwuthandile okungithusayo noma engingasho ukuthi kuyangihlupha njengamanje ukuthi abantu abaningi bagcina ngokubuka bekubona kuThomas kwama bioscope emva kwalokho asiphindanga sabona uBut Muzi kwezinye zezinhlelo mhlambe ezikhona amanye ama production mhlambe ke wena ngeke kwakho lapho lokho ngathi kuphatha kanjani ukuthi bebaningi kangaka ama agent akukho noyedwa nje okakhumbula uBut Muzi emva kwegalelo engake sesibonile kwezindima kade uyidlalile. Ngicabanga ukuthi mfethu ulwazi mhlawumbe mina engingabanga nalo izinto ezifana noma agent. Ngicabanga ukuthi ulwazi ukuthi mawuya kuma agent uphumpe ngakephi. Nananene nokubheka mhlawumbe mayelana neziponsor ukuthi ukuzithola isponsor 5 umshone ngakephi. Ngicabanga ukuthi zonke lezi izinto ezibe yathi incindezelo. Yo bafethu nezwela lapha emakhaya ukuthi ke kuphi la yena ayibone khona ecindezeleka ngokwami ke mina uBlack GTI ake ngiqalela ngisho nje ukuthi yabona ekukhuleni nokubuka izinto sibuke abaningi bethu siyifisa lezi ndima kodwa manje mesithatha ukubheka umuntu oseyakhe udumo lingaka uThomas bafethu ulakhile udumo ngeke siqamba manga ulakhile udumo bhuti wami kakhulu neorange belibane lirole nje sesiyabona abantu seyaqadwa sekunje no director futhi ebekade nisebenzisana naye udlale the huge impact kulokhana engicabanga ukuthi naye uyadeserve naye ukurecognizewa ngendima ayidlalile kulama film eThomas bafethu Thomas is back engikuzwile futhi ukuthi kunoThomas omunye ozophuma nje enphezulu kwawo. Yeah phela uzophuma khona ngalapho angikuqambela amanga ngona uyaziphela lo Thomas lo abantu abadedela amagazi uyeza wona sidlali ngapho. Kubuye nje usudu nje unzima. Hayi bazobona bo. Ngeke ngize ngichaze kakhulu bazobona bona. Mhlambe But Muzi ake singene la kutheni ke
njengamanje wena isifiso naso njengoba sikhuluma kanje nobhekile ekhaya njengoba sazi ukuthi ugcina ukubonakala koThomas kuphela mhlambe ke njengamanje ikupho nonganqenqeza kwabanye ababuka ngiyacabanga ukuthi bakhona nabanye o-director amanye ama-agent asibhekile njengamanje. Ngiyafisa khona ukuthi ngithole i-agent e-right. Ngiyafisa ukuthola i-agent ezongithatha ingifake elokhujaneni komabonakude. Ngingagcini ukuphelela kula kuma-video ey'ntweni ey'fana naleyo. Ngiyafisa ukubathola impela abantu abakanjalo. Ngoba vele nami angikaze ngize kube khona into engiyitholayo into engangiyenza udumo oluhambe phambili kodwa-ke imali angiyibonanga. Nayo-ke into kuhambe udumo kodwa kwangavela lutho. So into ayizama ukuyibeka ukuthi simbonile udumile igalelo lakhe laduma negama lakhe akadumanga la eMzansi kuphela udume endaweni eziningi ko-Nigeria ko-Mozambique nakuphi la ucabanga khona kodwa imali lutho bafowethu. Ngiyacabanga nani lapho ama-investors director kwama-production amakhulu ngiyacabanga ukuthi nani mangase nithatha ukubheka nibuye back ni-check nibuke mhlambe uma ukuthi wena lapha ekhaya ubungawazi uThomas ngiyakutshela ungangena ubheke umseshe uzomthola lo Thomas lo abantu angikhuluma ngaye nabanye abantu engathi mekuthiwa ukhuluma nabo bakutshela ukuthi hey leya move kakuyimove eyayidume ngendlela eyisimanga kodwa imali ayikho uhambeni lakhe udlalile indima uhambile uhambo kodwa kulolu uhambo into emlimaza kakhulu ukuthi imali ayikho. Siyanqenqeza bafowethu mosibhekile lapho njengamanje ukuthi akuphakame nawe lapho lokho nje ongasiza ngakho noma ke mawubona ukuthi ke cha nami ngine story engikusona mhlambe la mangase ngimfake ngibone ukuthi wenza kanjani ngoba bafowethu isebenzile iqhawe esibonile and engasho ukuthi iyona Zulu move eMzansi esike sayibona eyiscary yabo mekuthiwa khulunywa ngama scary movie Putmuzi iyona scary movie ehambe phambili eMzansi Afrika nakwamanye amazwe njoba sekade sibalula njengamanje. Mhlambe ke ake ngibuze lokho ukuthi as uhambile kuThomas ama challenges esike sawabona kuwena okwawabona kuwena imaphi ubonile ukuthi yabona ke as much as ngilenzile udumo kodwa ngiyayibona eyemali mhlambe kokunye esingasho ukuthi kube izinye zenqinamba imali nje sesiyibeke eceleni. Yazi kukhona lento lena abantu abaningi abangayinothisi ukusatshwa akumnandanga. Ukusatshwa akumnandanga. Kodwa ke nginale nkolelo ukuthi story kodwa ke bese kuba khona ke umuntu ongenayo lenkolo lena enginayo. Yonke lento nabe uyayithatha personal. Oh yeah. Kanti bekade kuwumdlalo. Manje zonke lezo zinto lezo ke behamba ezingkhawathe zigcine futhi ke sezingholele ekuthenini ngcine nami uthothi nalo uthando luye ngokwehla mawusubona usuklaswa abantu ngenxa yokuthi uthothi abantu abaningi bakujabulele bese kuba khona ke labo ongomyayona. Yeah. Manje ke ngeke ke futhi wakwazi ukuphikisana ke nomuntu okuthiwa ungomyayona. Hayi phela babuka into yenzayo umuntu bese ebone ngathi into eyenzeka ngempela lapho. Yabo because nami ngingaveza lokho Putmuzi ukuthi ngiyakhumbula awuvashe kwesinye zezikole engangifunda kusona lapho sake sasaba ngisho ukuphuma emaklasini sithi hey lo muntu uzoskipha isingezansi sethu ngoba phela sibuka indlela imove ubudlala kuyona kodwa ukukhula kwempilo sakuqonda ukuthi konke okusuke kwenzeka lapha kuwumdlalo engingakubalula bafethu ukuthi okusuke kwenzeka laphana kuwumdlala akusikho okwangempela ningamxwayi ningamsabi umuntu njengabantu bonke uyaxoxa uyahlekisa kube mnandi ningamsabi ngempela ningamxwayi mhlambe ke ake sithole ukuthi ofisayo mhlambe njengamanje ukuthi hayi mina ngiyafisa ukuxhumana naye uPutmuzi angenza njani ngakuthola kanjani kwama social platforms incingo. Ngiyatholakala lapha na ku TikTok umuzi sakhe Dube ngiyatholana na ku Facebook Muzi Dube ngiyatholala futhi na ku Facebook Muzi Dube yabona nje ku YouTube Muzi sakhe Dube
ngiyatholakala. Mhlambe officer ke le lethi mina ngiyafisa nje ngikufonele or ngikuWhatsApp inombolo mhlambe ke Inombolo 078 69 22205 078 69 22205. Ingena kumina ngiyaWhatsApp ngenza yonke into ngayo. Alright ke bafethu nizwele ke uyatholakala ku Facebook, uyatholakala ku TikTok, YouTube uyatholakala. Inamba yakhe usanda kusinikeza manje ngicabanga ukuthi nathi senza sure ukuthi siyayibhala lapho escreenini ukuze ukwazi ukuxhumana naye ke. Ungakhohlwa ukusilandela ke ukuthi sibangani siyatholakala ke nathi ke lapho uzobona lapha escreenini inombolo email ongasithinta kuyona ke. Lalela asiyatholakala sifika emini sifike ebusuku sizobakhipha labantu laba abakusukelayo. Lalela asisukelwa siyafika qathatha ukuphi nakuphi la usibiza khona.